Magwini molene emakhosini ngiyabingelela nonke lana ke ngiyayiqhutha ke inkukhu ke ngiyanifundisa ngokunqunta inkukhu ukuthi inkukhu ngiyayinqunta nokubaleka kwezimpaphe zenkukhu. So bazalwane ke le ufike ufaka amanzi abilayo bese uyayichutha. Uma uyichutha izimpaphe ish angishisa lamanzi. Impaphe awuyitshingi sinoma kanjani uma wenza umsebenzi wabantu abadala noma umsebenzi wami, because kufanele uunderstand ukuthi akusibona bonke abantu abakufisela okuhle. Once umuntu wathola uphaphe lo kade usebenzisa angenza noma yini mekuthiwa uyaganga. Lezi impaphe lezi kufanele ukuthi uyishise mawuthanda, kuya ngokuthi yini ekade uyenza. Uma usuqedile uyadlulisa isikhathi uyazishisa impaphe lesenkukhu khona ngeke kube khona umuntu ozokwazi ukuthi abe nentoba yokuvala into ekade uyenza. Noma izimpaphe lezi uyayithatha uyayifaka kwindwangu like ipillowcase, wenza ipillowcase lomcamelo, kuyadependa kodwa ukuthi yini ekade uyenza. Ngeke uthi mekade uvala ingozi bese uyathatha lezo impaphe uyayifaka emcamelweni lapho sezizokulethela ulaka, shuthi le ingozi ekade uyivala usuyayithatha futhi uzoyifaka endleleni. Kuyadependa ukuthi yini ekade uyenza, uyayithatha uyayifaka emcamelweni uthola umcamelo ontofozelayo. Noma before uqale mekuzokwenza iladi noma uzokwenza umsebenzi lapho ukusebenza indawo zombili uzoshisa impepho. Inkukhu isaphila ungakayibulali uyayincontula impaphe ngaphansi kwamaphiko uyazishisa nempepho. Lapho uzohlangabeza abantu abadala uzobazwisa ukuthi kahle kahle nayi ilento esiniphathele impahla esiniphathele yona ivele isiyaphila kodwa umphefumulo wayo usumukeliwe ngale kubantu abadala kodwa ungakayinqumi. Izimpaphe zisebenza kanjalo. Abanye bayayithatha bayisebenzise bayifake la ekhanda. Umuntu nomuntu lalela idlozi lakhe ukuthi lifuna ini ngenkukhu. Inkukhu ibalekile, izimpaphe zisebenza kanjalo futhi uma uyaphalaza uyagaba. Akusizona kodwa zonke izinkukhu okwazi ukuthi usebenzise ingaphandle lazo. Uyaphalaza awukwazi ukuphalaza, awukwazi ukufaka isandla. Mawuphalaza ufaka isandla, uyathatha uphaphe uyalifaka uyaphalaza uyaphalaza uphaphe lonkukhu lidlala leyo ndima. Njengoba ngeke ngachaza ukuthi inkukhu ibaleke yonke, iyasiza yonke inkukhu iyasiza. Magwini please subscribe ku channel yami khona ngizoqhubeka ubone ukuthi yini enye engizoyiposta nangenkukhu uqobo le ngikhuluma ngayo namhlanje. Ngiyacela, amen.